kusile sompaka kwasa ngalele Audio Jungle. kusile Sanibonani babukeli, uSwani Somanzi lo ngiyaka ngayithwala imajike ejeqeze. Ukhuluma Zulu uyaphila. Yaphila phela lami ngiyaphila mkhulu. Yeah. Namhlanje maZulu ukhuluma ngento ngangabo ngathi angiyiqondi kahle. Uthi itopic ya namhlanje ithini? Ukhuluma ngenkosana. Inkosana. Hayi ngonkosana, sinonkosana la ku Inkosana uSolomon. Yeah. Hayi asinayo inkosana, sinonkosana. Yeah, unkosana kayise. Kayisa. Yeah. Njengoba ebeshilo ukuthi uyinkosana bemethe ngenkosana. Yeah, sikhuluma ngenkosana. Yini le nkosana ngokamoya? Ngoba ngike ngakhuluma nabantu basekhaya ngabona ukuthi nabanye abantu bebelalele bacanga ukuthi sikhuluma isiZulu. Asisuke lapha esiZulwini. Yini sikhuluma isintu? Yeah, yini inkosana ngomoya? Uyazi ukuthi kunabanye abantu abazinkosazana nenkosana bekhuluma ngemimoya ejulileyo yasemanzini noma bekhuluma ngabantu bakuphi basemanzini okusho ukuthi bazi inkosana nenkosazana okusho ukuthi insizwa ewufishi noma umfana owufishi noma indoda ewufishi isitalo nontombi ewufishi noma intombazane eyini ewufishi bazi ukuthi inkosana nani nenkosazana, inkosi ubaba, inkosikazi umama. Sinenkosi ewubaba, sinenkosikazi umama, sinenkosana ewumuntu wesilisa umfana, sibe nenkosazana okuyintombazana. Koma ngathi ifamily nje lento oyibalala. Injalo ngobaba nomama nentombi nomfana. Yebo, bonke badalwa uNkulunkulu ongumnini laba basemanzini. Badalwa ongumnini nje emanzini nasemhlabeni 100%. Naphezulu komhlaba. Okusho ukuthi nasenyameni. Ngoba bonke laba bantu njengoba bebizwa ngenkosana nje lona okusho ukuthi unemfihlo yezinto zomsamo wala ekhaya. Okusho ukuthi unemfihlo yezinto zomsamo wasemanzini. Njengoba ebizwa ngani? Ngenkosana. Okusho ukuthi ube umqali okuzalwa kwengane yomfana kuphi emsamo la ekhaya. Okusho ukuthi uqala kokuvuka kwamakhaya, yebo, okwamakhaya omkhulu ngobani ngaye lo mntwana. Okusho ukuthi kuqala futhi ukuthathwa kobukhosi enkosini yala ekhaya. Umuntu ozobanga naye. Yebo, sekukhona umuntu oyimbangi manje. Nobani nenkosi ewubaba wakuphi wala ekhaya. Siyayisizwe ke ngesintu ukuthi umthetho awuzivumeli ukubanga nobaba. Awuzivumeli ukubanga nobaba kodwa inkosana once yakhona sekuqalile icompetition ngoba umkhulu lo. Umkhulu wembethe lo. Yeah. Onke amacala kababa okumkhulu ala. Umkhulu ahambe ephatha uTikoloshe uzowela lalo uTikoloshe kufanele imfihlo zikamkhulu zaziwa yilo. Hayibo mazibuko. Ngoba ngutshela nje mina. Imaki isho ukuthini ke lento? Isho ukuthi lo uyocasuka if ubaba wakhe usebenzisa izinto zala ekhaya ngendlela okungeyona. Futhi lona uzocasuka uma ubaba wakhe engayihlanzanga izinto ezayise okuwumkhulu kabani wakhe. Ngoba zonke izinto engahlanzwanga ubaba zikababa wakhe ziwela kule ngane. Justice. Inkosana leyo. Inkosana leyo. Ingane yokuqala ezalwa yinkosikazi
yomfana, ingane yokuqala yomfana ezalwa yini? Inkosikazi. Inkosikazi. Uma ke umuntu eyinkosikazi okusho ukuthi usuke ebukhosini vele. Uma umuntu eyinkosikazi usuka kuphi? Ebukhosini vele. Ngoba ube inkosazana kabani? Kababwa. Kayise. So manje uma ezofika ezovusa umuzi kaMazibuko useyinkosikazi ngaphansi kwenkosi yakwaMazibuko. Na kanjani uzovela azale ini? Uma ezozala ingane yokuqala yomfana ini? Inkosana. Inkosana. Iyaphi lento Mazibuko ngoba siqale sakhuluma ngomoya, sakhuluma ngofish. But manje mase sikhuluma ngathi sikhuluma ngabantu straight. Ngithema ngithinta ngayiqalisa khona laphana ngoba abantu bazi ukuthi makuzokhuluma uMazibuko usuke ekhuluma ngomoya nezinto zesintu obvious. Yeah. Kodwa uma ezoqala athinta inkosana thina sifikela ukuthi ukhuluma ngale mfihlo ehlezi sizwe inyanga zikhuluma ngazo inkosana yamanzi uma nenkosana yamanzi emanzini ngikwazi ukukhipha inkosana yamanzi zonke lezo zinto lezo ingakho ngiqale kuphi Emoyeni. ngase ngiza nayo yaza kuphi Ebantwini ngoba ngenzelana ukuthi sibe nempumalanga enhle noma ukuvuleka komoya okuhle noma isango elicacileyo likamoya ngoba sizokhuluma ngane ngomoya ezintweni zani zenyama nemithetho yemizi. Okay. Yebo. So manje sizokhuluma ngenkosana nenkosazana. Sizokhuluma ngenkosana nenkosazana. uMagcina noThunjana. Sizokhuluma ngenkosana, inkosazana, uMagcina noThunjana. Laba nalapha. Yebo bokugcina. Yebo bokugcina. Abaqalayo ukuba sekhaya. Yebo nabagcinayo. Abagcinayo basekhaya. Ngoba laba bangaphakathi bangamakhohlwa. Yebo bakhohliwe sikhohliwe yibo labo. Bayeke labo. Sibayeke manje saqala ngalaba abokuqala inkosana noMagcina. Asi uma sizothinta inkosana sikhuluma ngomuntu ozalwa indoda okokuqala lapha ekhaya kunkosikazi. hayi umlandlwana. Hayi umlandlwana, hayi izibulo. Izibulo lona ingane ayizalile okokuqala eyithole entombini yomfana izibulo ne. Zibula. Yebo izibulo. Zibula. So manje sikhuluma ngenkosana hayi ngezibulo. Sikhuluma ngenkosana. Inkosana ingane yomfana yokuqala ezalwa inkosikazi. Ingakho iyinkosana. Inkosana kaZulu ebukhosini baZulu kuMisizulu. Ukuthi angazi lapho kokomisa uZulu lapho. Ngoba Kodwa ngendlela okwakwenzeka ngayo noShaka bathathwa bengamazibulo benziwa inkosi. Kodwa ufanele ngabe eziba amakhosi. Zinkosana ngoba phela inkosana ithatha ubukhosi bukayise. Okay. Ithatha ubukhosi bukabani? Bukayise. Bukayise inkosana. Ngokwesintu lesi esisifice thina kuyini? Kuyisona. Kuyisona. Ngokwesintu lesi esisifice kuyini? Kuyisona. Kuyisona. Siyangena ke siyathula manje kule nkosana ukuthi le nkosana iyini kwenzakalani kulindelekeni kule nkosana. Yeah. Okay ke. Inkosana umfana oqala lapha ekhaya. Kungenzeka ukuthi abazali bakhe bamzala bena 25 mhlambe ubaba ena 30 umama ena 25 21. Ngokweminyaka basebancane bamzala nini ngaleso sikhathi umama una 25 21. Ngoba umuntu udala begane emncane vele. Ubethi bayigana nje gane emncane njengoba ingakho inkosikazi inkosazana kayise usefika useyinkosikazi yakho uma efika la ekhaya. Ngoba wena uyinkosi yena useyinkosikazi yakho uzokuzalela ini? Inkosana Nenkosazana.
So ngoba naye usekusona leso sigaba. Usekuleso sigaba. Ukuthi wena somhlambululile wami. Yebo, wamganisa wena. Wasesuka ekubeni inkosana ozoba yini? Inkosikazi. Imake Mazibuko. Wasuka uba inkosazana njalo ozoba yini? Ozoba inkosikazi. Imake Mazibuko. Kusho ukuthi kahle la yebo sikhuluma ngenkosana kodwa sikhuluma ngomoya ojulile wabantu besifazane. Ngoba umoya le energy inkosana nenkosazana iba nawo yila energy kama wakhe. Yebo, esuka kubo. Yebo, ezokwakha ikhaya la qedile. Yayibona? Ingakho ngithi sikhuluma ngenkosana nani? Inkosazana. Kusho ukuthi Mazibuko njengoba ingane lezi zino 21 22 isithanda ungqevuza nje naye ingane zabo zizoba ungqevu ngenxa ukuthi zizalwe semncane uzalwa ingane naye. Ingane ezalwe seyindala umagcina. Iyaqonda iba nezotha kuphela manje lo muntu uzalwe vele usenalento ngolimi leyibhukubuku kuthiwa usemetho. Usekwazi ukucabanga ngenye indlela bekade engacabangi ngayo. Thina kulesi sikhathi sethu sithi yingoba ukuthi yithi esikhulayo esingabazali esikwaziyo ukukhulisa ingane kanti cha. Hayi bona kanjani ukuthi isikhathi azalwe ngaso lutho sisuke ungaka usewumuntu ongakazi ukuthi ingane yini. Uzofunda ngayo oqala ukuthi ingane yini. Izoba nezidlozane lengane ngenxa ngazo ikhuliswe ngempi vele. Ikhuliswe ngeenkinga. Hayi wena uyaphi lapha? Suka lapha. Ikhuliswe ngeenkinga lo muntu usene energy ukuthi lengane vele nasemanje singafikisana nayo ngeke ngishawe ingane. Uyayibona? Ikhuliswa ngeenkinga ingane yokuqala vele izokhuliswa ngeenkinga ngoba inkinga kwayona. Okokuqala nje okudala ukuthi ibe inkinga yona Sithuku Mazibuko sithuku. Ingane yokuqala uyazi yini idala ukuthi ibe inkinga. Ingakho futhi ingane yokuqala ngisho unini eseganile mayike wayizalela kubo iba neyinkinga ngeke uyiqede. Iyohlala ikhishwe ekhaya konina unini eganile iyokhishwa ngezimbuzi kaphuma. Ngenxa ukuthi aqondakala ukuthi lengane yokuqala okungenzeka ukuthi ubaba wayo wayembreak unina wayemqhaqha uvirgin unina ngalesikhathi enza emzalisa embeka lo mntwana wayemqhaqha yini ivirgin wakunziwa lapho kwakuliwa lapho waqhuma igazi lapho. Ingakho lengane izalwe ngani Mazibuko izalwa ngenkinga vele inkinga angithi izalwa lenkingeni. Hayi baba izalwa ngegazi liqhuma lezi zonke nayo lengane mase ikhula nayo iyophuma ngegazi. Yebo iyoqhuvuza igazi leyinkinga leyinhlambuluko zakubo. Mawuthi uyabheka zonke lezi ezinye ingane zizalwa kahle mabedibana nje ubaba nomama hawo kuba amaswidi kube mnandi kodwa ke mase kutetwa sekuqhuma igazi ke namanzi ke lapha. Sekuqhumane igazi nani namanzi kuba khona ubuhlungu. Njengoba nasenganeni yokuqala umibekwa kuba khona yini imbuzi ubuhlungu. Lapha la ngalesikhathi kuliwa nje phela kuyaliwa netshitshi kuyaliwa netshitshi nje kuyaliwa siyaxaxa ngoba liqala lisemzweni yokulala ligcine manje selibona ukuthi hayi ngidlalwa ngami la kuziyabuya lapha ngiyareshwa vele straight. Wabona umuntu oreshwa umuntu abathandanayo naye ngiyareshwa kahle. Awuye Mazibuko qhubeka phambili sesilapho umagcina yile kwenzakalani sesiyawushira ukuthi umoya wamagcina unesizotha ngenxa yokuthi akwesibambe siyiqhubele nkosana qha. Okay Ukuze le nkosana izosinika umhlahlandlela waloya mntwana wogcina ukuthi ubani lo mntwana kulindelekeni kuye yini kahle eyenziwa inkosana lapha ekhaya engenziwa umagcina eyenziwa umagcina lapha ekhaya engenziwa inkosana. Inkosana izalwa neyinkinga vele. Njengoba ngisho ukuthi akwesithi naphi yana unina uyizale ngakagani waseyagana
Yeah. Emqondweni wakhe ukhona ukuthi ngigana ubaba wengane lo owangizalisa lengane okusho ukuthi lengane yakuphi Kumalume. eyakubo Eyakubo. eyakubo kwababa Yeah. umqondo kamama nje uphethe lokho ukuthi zonke izinto zikalo baba lo ufanele ukuthi yiwele kule ngane ngoba ngiyizale kuye kodwa ngizalelanga kubo ngizale kuye ingeyakhe kodwa njengoba esewumyeni wami nje manje esengizalise kuqala okusho lengane yala beyithatha omama bayilethe la kanti ingane yala bezalelwa Khona. so manje izoshiya izinto zayo komalume iyephi Iye la iye kubo mayifika lapha kuba idibana nani nenkinga ngoba vele nayo izalwe ngani ngenkinga uthi Mazibuko njengoba ingane le sometimes izozalelwa komalume uma wengane uzozama ngamandla wakhe onke uzoyitshena nje wena ukuthi ungwalapha wena uma ukuthi wena ukhonjwe wena lengane nje isisuka nomqondo lapha ekhakonina wokuthi yona iukhondlo zonke izinto ezilapha yana ezakhe ubaba wakhe senjani engamhleli esaphila engakashoni utshena ubani yonke le umama okusho ukuthi zonke lezi zinto zonkosana namagcina zimosha ubani umama ubaba nje bentungaza kanjena abantu onina beganile especially laba abantu bakithi kwaZulu bahluzwa yilento esikhuluma ngayo bazi ingane zokuqala ezingamazibuko kodwa bona bayibiza ngani bayibiza ngenkosana kodwa bazalelwe kuphi komalume unina wasenza wayithatha ingane waseyagana wathatha ingane wathi ngoba vele yalapha asiphikile izalwa yisende lakhe lo baba kodwa akusinge yakhona isekelo sakhe sisele emuva akasekelekile unina ugijimisa ifa noma ugijimisa ukuyokungamela kwayo lengane eyishiyise okungokwayo ezalwe nayo okuyisekelile okuyenze yawumuntu sinenkinga kanjena nje ngendaba zengane zokuqala zabafana yiyo leyo buza mina mnguni ngizokutshela yiyo leyo nto leyo omama bamoshe lezi ngane bayitshena into ezingeyiyo bese Mazibuko phela bekumele ukuthi umama wenzani wathi ngiyibuze ngiyazi answer yakho kodwa uthi ngiyibuze ngifuna ukuza ukuthi uzothini umama bekumele ngabe wenza njani ayiyeke ingane yakhe ikhulu nomkhulu nogogo ibe ekhona ubaba othi mina ngizoyihlenga ingane uma isencane akakwazi vele ukuyitshela lokho izongamuzwa ukuthi uthini uma isencane vele uma isencane kulula ukuthi uyisayithathe ithi mayivelelwa zinkinga ngapha kudingeka ukuthi akhiphe inkomo yodondolo iye ngapha bese iyakhishwa lengane kahle ngoba isikhishwa ngenkomo phela wathatha inkomo ubaba yebo wayikhokha inkomo kamama ayithathile kodwa eyesisekelo phela udondolo lokudondolozela lomkhulu owasekelana lengane okukhokho wayo wasekhaya nomama onina eninhlanhla eziqhamuka nesibeletho ziphetho ba ukhokho wasekhaya onina so manje uma uyisusa lengane kumnikazi wezinhlanhla ekhabonina uyisaki kubo emsamo ongawazi ukuthi wembethwe yini uyenza ukuthi benjani lengane webona ukuthi inkinga inkulu la inkinga inkulu idala ubani inkinga idala phela yile inhliziyo yomuntu esifazane yebo siyabuya ke siza la
ukuthi lezi ingane ngisho seyikhulile ziyakwazi ukuthi ibuye ifike ibulali babo wazo. Zifike zimbulali ba. Ngoba afundi izinto zakhe. Ngoba akafundi ngezinto zakhe. Wamtshela umama ukuthi izinto zala ekhaya engabani? Ezakhe. Noma mdelele. Yikho phela ukumbulala. Umenza indoda engane engendoda. Umenza indoda engendoda. Kushuthi yena akaphelele. Kunento angamtsheni yona, kunento futhi angamniki yona. Njengoba yena ekhulile yini? Ayindoda futhi eyinkosana lapha ekhaya. Konke okukhona la ekhaya okudloba. Uye. Ubaba enjani? Ekhona. Ephila. Ungadla kanjani konke wena ubaba enjani? Ephila. Akusho ukuthi uzuthola lezi zinto kufanele umenze njani baba? Yena umkethule phela. Uyayibona-ke indaba yenkosana ukuthi inkosana abantu badideka kuphi? Bangithukile ku-TikTok, bangithuke kakhulu, itrende kakhulu le video yenkosana. Itrende kakhulu le video yenkosana bengithuka. Abantu bengithukela inkosana. Kodwa mina zonke izinto engiyikhulumayo umngoko zisuka emoyeni. Ngitshenwa amakhehla amadala. Kodwa ke vele bona ngoba bawabona babona umfana omncane nje. Ababoni ukuthi kwenzakalani. Enabazi. Enilomoya uzolungisa okwamoshwa womkhulu. Manje bona bahamba ngalendlela endala yobaba. Yomkhulu. Abahambi ngendlela yasendulo. Yobana. Yokhokho phela. Nomkhulu wani? Bomkhulu. Abahambi ngayo. Bahamba ngendlela yobaba nobaba. Bomkhulu. Laba bamoshe ini. Bahamba ngesidlozana. Bahamba ngedlozi lapho. Bahamba ngedlozi. Hayi, ungakini lapho kwenziwa khona kanjalo. Kodwa uma usuyichaza nje lento uyayibona ukuthi ifingane wayitshela ukuthi ingane yokuqala ngoba izalwa laba bazali besenjani? Basaphila. Bese bancane. Bengakanani futhi bephila, bengashonile. Izalwa lapho lengane. Uzofika uyitshela ukuthi inkosana la ekhaya zonke izinto ezikhona la ekhaya ezingabani? Ezakhe. Uma ubaba enjani? Ehamba. Manje abahambi baba. Unine la. Kade khona yena usazikhulile manje mdala. Hayibo. Sengifuna ukugana manje ubaba afunde inkomo. Akafuni ukuhamba baba. Uthi angihambe ngiyosebenza nqala uzomgcwalisela. Kanti lezi inkomo ekabani? Ezami lezi inkomo. Manje ngimenze njani ubaba? Angimenze njani ubaba? Thuthi ubaba ngimbulala. Ngoba mina ngiyinkosi. Yena uyini? Inkosi. Makuze ngithatha isikhundla sobukhosi kumele ngenze njani? Kumele ususe yena phela. Ngicela ukubuza le. Asekho ubaba. Nayi inkosana ikhona. Utheni uthe umlanjwana angaphandle ubizwa ngani? Ngesibulo. Bawenzile ke lo mkhuba ke ukuthi bazala ingane bengakaganana. Bese bayilanda. Umama manje useyabona ukuthi nanga amandla vele. Yebo. Seyifuna ini? Amandla kamanje womuzi. Umama manje. Okay. Bese inkosana hayibo yezami lezi zinto lezi. Uyithinta kanjani izinto zami? Ungakhulumanga nami wena mama. Angithi qala lapho inkinga. Ufike ayiqhathe nobaba lengane. Ayiqhathe nobaba bese isala nayo izinto njengenkosi kazi. Isala nayo njengenkosikazi. Lengane ngalesi sikhathi yena eseyinkosikazi yenkosi. Wayitshela ukuthi izinto ekabani? Ezakhe. Yamsusa ubaba wasala bani? Wasala yena. Manje usefuna ukuthi izinto kube yezakhe. Futhi seyidayisa imizi manje. Udayisa imoto manje. Uthi imali yami ngoba umnyeni wami. Ingakho lengane izomenzana. Izombulala vele. Izombulala noma yena bulale yona ngoba izobe sidangerous kuye. Ibe ikhanda obani ukuthi ibe dangerous. Ibe ingozi kuye. Ikhanda obani? Thanda uyena umama. Ngoba ebethi ukhanda ithulo lokususa abantu. Ubaba. Ngoba uyamhlukumeza. Ngoba uyamhlukumeza and futhi yena unemali manje esezingana abazazi bobabili. Usefuna zona.
ubani noma Zibongo uthi umama mina phela ngihlaniphile kunawe ngiyazi ukuthi le mali bimithi iya akayinike lengane ngithi uyitshenile ukuthi inkosana la ekhaya yamsusa uyise mayiqeda ukususa uyise akayinike ngoba vele yena eyakhe inkosana yobani uMagcina eyakhe inkosana uMagcina yonke into kamama iyashifta manje kwele muntu iyakuphi kuMagcina bese lona athathe lokhu unina mnika uyise njalo esaphila bathi abavuma nje Mazibuko ngoba phela akavumi kanjani ingani uvumile ubaba esekhona kanti ubevunjiswa yini ubaba esekhona ngeke sasikhathi phela wayibona ungathi kusa right yini right yini right ngikhuluma ngezinto ezenziwa abantu besifazane mina bagcina bebulala ingane zabo bayithengela inkabi bona zibe imosho obani yibo noma abantu besilisa bangaqini ngomthetho ba understand imithetho akakwazi vele ukuqina ngomthetho ngoba usumqhatha nento eyigazi la into eyubani ekuye qobo akakwazi ovela ayithulele nje ubaba ayithulele zibuye seyibuya ngawe sekufanele ukuthini manje ngoba mama egcineni uthe suka abe eyolanda enye indoda le uthi ayibulawe ingane yayo useyolanda enye indoda uyifaka la uyitshela ukuthi le ndoda izofika ilawule le ngane ayikhanda ibhubezi yena ayikhande isilwane yena umama uselanda indoda ezobulala le ngane ngoba izofika ibulala akusile igazi lakhe phela leli angekwazi ukumbulala ngeke umbulala umuntu wangaphandle yena umama angithi phela akasakwazi ukuthandana nale ngane ukuze phela abe inkosikazi akasakwazi uselwisa le ngane uyilwisa nomfazi wayo manje yena umama ulwisa le ngane manje uyilwisa nomfazi wayo usezingcono ayothandana nenkabi ethile ukuze izosusa lo mfazi lengane ukuze kuthathwe izinto lezi zinto ayinikwe uyise sandana esaphila okusho ukuthi inkosana ubizelwe ekhaya yenza njani kwenzakalani ngayo yini umnyombo wale nkosana esikhuluma ngayo manje umnyombo wale nkosana awesiqaleke ngezibulo izibulo liyaye lenze kanjena ke uma kuyikuthi lizalwe unina wagana libe lingelokuqala lo libe lumshana lo yebo libe lumshana izibulo ke lifike uyise alihlenge lapha ya liyafika la ekhaya alisahlali kakhulu ngoba kusile la kuphi elala ekhaya bese liphuma liyokwakha umuzi kabani likayise speed nje ngoba mayise sekulungiswe zonke izinto uyise uyayikhipha ingxenye yamalobolo elobolela indodana yakhe yokuqala uyayikhipha ingxenye yamalobolo angithi usuke sekhulile lo muntu esesebenza useyasuswa ekhawunini useyamhlenga uyise ekhawunina ubuya naye nezinto zakhe mayifika la nezinto zakhe usezohlephula phakathi uyise izinto zakhe ngoba ingane yakhe yilento ekufuze ngabe umama uyayi-encourage ngolwesilungu noma uyayigqugquzela ukuze lezi zinto eziyinhlanhla kwababa bakhe zigcine zimkhanyisele lo mntwana make Mazibuko njengoba sisishada kanye nje thina ngoba lenzani sishada kanye phela thina manje uma uzothi uvusa umuzi kababa wakhe aphinda futhi abe uvusa umuzi kumalume lakhe ukusiza la khokho lo so manje ngishada kabili phela manje uzothatha isithembu phela mawudlala angithi wena vele uzalelwe inkingi fanele ukuthi ugxamalaze vele wena ugxamalazile uzalwe ngapha ube ungwa ngapha ngoba uma wakho uphelele ngapha uzalwe ngapha kodwa ungwabo uphona wangapha ngoba umama wakho uphelele ngapha phela uganile ucacile waphelela kodwa wena uzalelwe uzalele ngale komalume okay ke
uthi ufika nje uyafika ekhaya uyagana mawuqeda ukuganwa lapha ekhaya bese uyaphuma umuzi wandisa igceke ukuze nabasekhaya umama bezokwazi ukukhuleka bebe right phezukwakho bese beqeda bekunika amandla ukubakhela omunye umuzi wabo uthathe omunye umfazi sigana kanye mazibuko andikwazi ukugana kanye ube waba yizibuko hayibo njengoba mazibula sibaningi kanje inganingi ngakho nize inkinga nje abafazi benidonsa ngamakhala abafazi benidonsa ngamajwaba abafazi banibamba kanje nomabili oma bethu phela bazumanga nje bona isithembu omama bazumanga isithembu manje basitshela bazini omama manje basitshela ukuthi hey indaba esithembu yimbi indaba esithembu yimbi hayi isiphuma kule nto umama ikhanda lakhe alisebenzi akekho umuntu ongakwazi ukuthi atshele ingane yakhe ukuthi ayibulala uyise bese yena efuna ukubulala yona lengane angithi uyabona uthi uyaphinda wena lawo umuntu ekhanda la uyaphinda lo muntu la ekhaya okay ke akusiphume kuyizibulo sibhene enkosaneni manje nansi ke lengane isizalelwe ekhaya isizalelwe la ekhaya unina ugane engazele yazalelwa la ekhaya njengoba izalelwa la ekhaya nje lengane unina egane enjani engazele lengane lena ikhula la ekhaya laba bantu bancane bobabili izigcine sekungathi iyalingana nobaba nabo manje ukhona nomuntu ongavuma ukuthi ethelele la ekhaya ngithi ubaba kwakhe la aganwe yena mayiqeda uganwa kuvele kugijima imbongolo ebaleni mayigijima imbongolo ebaleni kungabiyiwe la ekhaya noma inkomo nje zingene ensimini afike ubaba khahlela umnyango la endlini yakhe athi vuka elele nomfazi wakhe athi vuka ukhipha inkomo ensimini vuka ukhanda ucingo lolu oluwiswe izimbongolo mayingena kuphi ensimini avuka shiya umfazi wakhe kuphi embedeni ukhona umuntu ongavuma leyo seyiganiwe manje uganiwe ingane manje iganiwe yonke into yala ekhaya ngithi kuthiwa inkosana yala ekhaya kumele ihlale la ekhaya igcine ekhaya angithi kusho njalo kuthi thina sikhule sazi ukuthi inkosana izona eziphatha izinto zakuphi zasekhaya zonke ubaba nangu kukhona la naye useganiwe la ekhaya uganiwe kuphi la ekhaya bawuthi baganiwe manje yebo ukuthi omunye usebangamakhosi bobabili amakhosikazi asemangakule igcekeni mabili umama usebanga nobani nomakoti nomalokazana wakhe yo inkinga leyo ihlala kanjani anithi nini inkosana yiyo esala nekhaya nisho njalo ngithi nithi inkosana yiyo esala nekhaya isala kanjani nekhaya kukhona uyise uyesu senamandla njengayo nayo isinamandla njengoyise okay akekho umuntu una 45 nomuntu una 20 nomuntu una 25 nomuntu una 25 basenegaza gijima bobabili labo bantu la qedile uyise usagijima nezingane ezicishe izingane nengane yakhe yomfana ibona ukuthi uyise uxhaphaza abantu xhaphaza yena unina nayo uqobo ngoba phela udala unina esho vele uthi uyangixhaphaza angiyibona ukhalele nganeni uze athi lengane yakhe imbulale nje lona ngoba ebona ukuxhashazwa yena elwa nezinto asuka nazo kuba afuna ukuthi zidlulwe la ekhaya kube kunesikho kubo utshela ingane yakhe ukuthi mina ngithi mangithi kubaba wakho athi ngoba uyambona unina ekhaya uyambuza ukuthi ukhalelani manje injalo ulwisana naleyo nto lo mama iyona into alwisana nayo ngoba ethi lengane ayibulale bani uyise okay ke sibuyileke siza lapha sesiyibekile emnguni inkinga eyenzeka uma nithi nina inkosana
iyona engamela ikhaya njengenkosana ingamelana ikhaya nisho njalo ngini lezi inkinga nilungisa kanjani zokubanga kukamama nomakotwayo inkosana nokubanga kukababa nenkosana lapha egcikeni ubani kanti ophumayo lapha ekhaya phakathi kwenkosana nomagcini wonamandla phela uphuma kuqala wonamandla ophuma kuqala ubani ozoba namandla kuqala inkosana manje kuza kanjani ukuthi kuthiwe yongamela ikhaya kodwa ophumayo wonamandla khona kwenza isense kufanele ukuthi kuwenze umqondo nakubantu ukuthi bayibone lento ukuthi lezi zinto bezenziwa kudala beyingahambi ngendlela abayifuni ke leyo nto abantu bangakubulala nokubulala kusho ukuthi Mazibuko umuzi bekumele ukuthi uthathwa yini umagcina phela osala nomuzi ngoba umagcina uyena ohamba nonina okumakoti kababa noma kuyinkosikazi kababa uhamba nobani nomagcina ngoba yena futhi umagcina ubathola sebenjani ababana sebebadala ngisho ubaba ngakuthiwa kashonanga ukhona basala nomagcina uyaganwa la ekhaya enze zonke izinto ngoba ngisho ngakuthiwa kunento ebalele ehambayo ubaba akasaphuma usegugile kuphuma bani umagcina kube huyo owenza ubheka isimo ubani ogcine inkosana ngaleso sikhathi inkosana besibe nani ke yona isiyinkosi nje kwayo phela angithi kumele agane uzaganiwa kumele ekhaya ogana kanjani ngenalutho ngoba phela ngendlela usho ngayo ngathi njengoba ubani ozoganwa kanjani ubani phakathi kwalabo bantu ababili angithi kukhona inkosana le ngokuzalwa khona umagcina lo ngokuzalwa uthi wena izinto idluya la ekhaya kumele ithi ithathwa ubani umagcina ingabanjwa inkosana ngoba lona esanjani esemncane qedile kodwa mase kanjalo uganwa kanjani uzogana ngani ngoba izinto zigcinelwe umagcina angithi ngikuchazele mnguni ngathi ubaba uyahlephula ezintweni zakhe uyahlephula esibayeni ezintweni zakhe ahlephulele ini inkosana ngoba inawo amandla kodwa awaphelele kuyafuneka ukuthi kube khona inkomo eziqhamuka kubani kubaba ngoba lo mfazi uthathwa inkosana okokuqala umfazi kababa umfazi wakhe umfazi wala ekhaya ngoba uyovusa yena yebo uyokwakha ikhaya ubaba azonumuza kulona phelile okusho ukuthi ubani ophuma phakathi kwenkosana nomagcina kusho ukuthi inkosana sekupheleleke mnguni asiphinde siyibange le nababukeli beSolomoya nababukeli beYouTube yami YouTube channel yami inkungu ebilayo nesanu sezulu ngiyacela ukuthi singasayibangi leyo nto leyo ngoba sengimcacisela ukuthi ubani ophumayo phakathi kwenkosana nomagcina la ekhaya uyizuyalizwa nawe igama alisho ukuthi uthunjana lithi uyini umagcina ugcinani ke mayikuthi akagcina ikhaya yini lena igcina ngoba leli mnguni elithi inkosana lisho ukuthi ngelinye ilanga uyoba yini yoba inkosi kuphi emzini kababa emzini wakhe phela uyoba inkosi uwe bese zala yini inkosana na qedile kusho ukuthi Mazibuko kukhona imimoya evukayo ngaphakathi kwegceke elidalwa ukuthi inkosana ayifuni uphuma uqedile yiyo lo moya esizama ukuqeda la ukuthi umoya lo obulale amakhaya uqedile bese sibuya lapha ukuthi ifu kuthiwa ke manje sekuphuma umagcina wenzani uyaphuma ini igceke ubani umagcina ngoba uhamba nomama uzosala kuphuma uma kuinkosana ihleli la ekhaya ihleli nomfazi wayo nangu yana umagcina useyaphuma la ekhaya uyahamba
uzosala lapho umama ngoba phela magcina uyingane kabani ingane kaMama uyaphi umama uzohamba shiya umuzi wakhe ngoba ushiyele ingane yenkosana nenkosikazi yayo uzohamba na ushiya umuzi wakhe kanti wayizoganaphi njengoba isuthiwa makahambe uma khitshwa umagcina nje khishwa siyamthatha umama wethu mfake old age home. hayi uyabona ke lapho phela seniyagula niguliswa bekhona old age home yabona hayi thatha hlawuleni izalukazi lapha mina la mfazi wami si right si happy noma siyamthatha simshiya no aunt hayi kwenye indawo semqashela ngeke uze kulunga bese ingane ka-anti zenza njani ngoba phela u-anti uganile noma u-anti hayi u-anti osebenzayo baba ubani u-anti osebenzayo somcinga ubani u-anti osebenzayo ubani u-anti umuntu wangaphandle hayi ungangitsheni ngo-anti abasebenzayo ngoba ngijike nini amadoda nilale no-anti nilale no-anti la ekhaya nina nilale nobani no aunt qedileko but intshela into enzakayo Mazibuko angithi uqinisile old age ayikho iyeke indaba ye-old age ikhona inkinga ngempela ngoba phela nangu umama manje seyagula la vele bekade bebexabana nomama esala yeah bebangindlela vele ukuthi umyeni wami wena umkhuluse kabi uyazi ukuthi mnguni enye into mngani wami manje uthi mangimphiphe ngithi ke mina kuwe enye into eyenzakalayo uma inkosana ilwela ikhaya likayise ingafuni ukwakha elayo ikhaya igcina inkosana isilumba umagcina uyazi imlumbelana ukuthi angayi phambili angaganwa ngoba once waganwa uzohamba nomama umama uzohamba nezinto ezabani zakhe zababwakhe zemini wakhe mina leza zingcenye yakho baba unkosana umama zingcenye phela kamama uma ubaba eyidabula phakathi lezi zinto ezihlukanisa enika inkosana lezi ethatha lezi yena ngoba hayi ukuthi akasana lutho uyasala nakho kuzokudla phela umfazi wakhe bese nika inkosana okunye ukuthi ayilekelele ukuthi yakhe yandisene igceke iphuma umuzi yandisene igceke so manje idabula phakathi mayidabula phakathi ezinye zinto manje inkosana ifuna zonke lezi zinto ngoba unina wayitshela ukuthi zonke zakhe uqedile manje uyabona ukuthi umama uma ezothola ingxenye uzoyinika bani izosala nobani noma gcina phela nomfazi wakhe okusho ukuthi mina ngilumbe bani lo uma gcina angabi lutho ukuze zonke izinto zithathwe ubaleka yimi qedile ubulala ubaba ubulala umagcina ubulala ikhaya kahle kahle wena ubulala ikhaya Mazibuko othi ngikubuze nalombuzo ngoba uyenzeka yimi lo sengibanga nosisi wami omdala usisi omdala phela usisi omdala naye seyabona usisi omdala ubani la lapha ekhaya ubani usisi omdala uwaqala yena uzoqala manje yabona hamba yokwakha imizi yabantu lo manje uyabona usisi omdala ngitshela usisi omdala yini yona nto yimi angithi phela usisi omdala manje inkosazana igcinela izinto zayo la ekhaya zonke ukuze ikwazi ukuba nenhlanhla yokuthi izalukazi ziyithathe ziyenzeni ziganise manje uma ngitshela ngenkosazana lalela phela Mazibuko labo bayasangana bafuna imvubu la manje ulenoza inkosazana if iyatshena ngithi njengenkosana uthi yabona wena inhlanhla la ekhaya hayi umsangano lo bese ahambe ngempela inkosazana ifunde iqede bese iyothatha iloan ifunda nje ifunda nje ngoba vele bivele indala ukunengane zabekhaya yakhe ini ifike idilize phinde yakhe kubo hayi manje inkosazane sizizwa lo muzi owayo uthatha umuzi nje intombazane uthatha hayi mkhulu
Hayi mina nje lo Capitec ilande iloan uyabona ikhehla la ilande iloan leli khehla yakha umuzi la ngizoqala zonke inkosazana ngiyiqala amakhanda ngoba akekho umuntu wesifazana onomuzi onomuzi onekwakhe engaganile uyena oqale wafunda uyena oqale wakha ufunde ngoba emdala nje ufana ukuthi abambisane nalabo abancane ukuze abaphakamise bakwazi ukuthi ikhaya lingafi benjalo bekhona uthi yimi hayi ubani yena uzokwenzana la ekhaya ingani iyo lento eyenza ukuthi laba besifazane bagcine sebethatha amadoda abo bazowaqhwakelisa la ekhaya yebo phela ngithi vele umyeni wami bebenesiza la umsangano wonke lo nebesiza bekushobani ukuthi abasiza phela ngithi kusho umama bekushobani amakhehla la ekhaya akushuthi wona awasebenzi baba abona bogiwa ngisho mina lamakhehla la ekhaya awasebenzi mawusho njalo kushuthi amakhehla la ekhaya awasebenzi kumele vele siwavale siwakhiphe siwalahle usebenza wakubo wendoda ukuze izokwazi ukuzoqhwakela la ekhaya kusho ukuthi Mazibuko ingabe omunye umoya okhandekayo if inkosazana manje seyifuna lezi zinto zingababwa iyadakwa leyo nkosazana ngoba kusho ukuthi yona iyavuma ukudayisa kubo ukudayisa amakhehla kubo ngoba amakhehla kubo ayinika amandla kanjena nje ngoba enzela ukuthi livuke ikhaya livuke ikhaya ifundise izingane ezilandelayo zabafana ukuthi kwenziwa kanjani ukuze ikhaya lingafi izalwa nje inkosazana yingoba amakhehla yabo umthumsamo ubone kakhulu yebo umuntu ongakwazi ukuphakama awubambe lomsamo ngokusheshsha yilo wesifazane ngoba inkinga simcindezeli kakhulu yena bese sebenzisa lelo thuba alenze elakhe soyiphenduka inkosazana yebo babona manje yimi ngifaka ama-tiles la njengoba ngifaka ama-tiles ama-tiles uwafake ngemali ungazosidakela wena thina besingakhona ukusinda wena uhlaba nabo usifakela ama-tiles mina yimi ngifake i-roof la sengiyanibalela ngifake i-roof ngapha besingahamba siyoyisikela utshani sifake lapho phezulu ungazositshena nje hamba wena uyovusa uhlula umuzi wakho le nendoda yakho ugijima uzobanga umuzi wale kahle sesiyawubanga phela uhlula umuzi wakho le owakho usale nobani-ke mawuzula wena naku amakhaya hayi usale nobani owakho wena masula owami phela nalona hayi owakho lalela Mazibuko nanga amakhehla lalela ngibeke enye escenario la abantu besifazane baphinde bekhona nanga ingqondo zalabo besifazane isangene ingakho labantu besifazane bezogula amakhehla ababulale azobabulala ibeletho abaxabanise namadoda abo abenze bengabi nemizwa yokwakha umuzi baphenduka ama-lesbian ingakho sebengathi bangamadoda nje ngoba bathanda ukuqhakelisa amakhehla phezu kwabo Mazibuko ulentoza ubaba la ekhaya uzala amantombazane amathathu amakhehle ekweliphakade babona ukuthi masigcina ingane yodwa eyomlanjwana ukuze kwazi ukuvuka lo muzi uphile intombazana angithi let's say wena uzale njengomuntu uSivuni uphinde ube namanye amantombazane awu2 ugcina usushonile unentombazane awu3 bese amakhehle ekweliphakade aphe one of lamantombazane awu3 bese wena uthi le ngane le ayidedeli leyo mfana ngifuna uyongivusela ini umuzi wami hayi ayikwazi vele ukuvusela umuzi wakho uyovusa kwayise hayi wena ubani wena ubani wena ngoba ngisho ngakuthiwa iwumlanjwana ivusa umuzi kamkhulu wayo mayikuthi uyise uganisile wena ivusa umuzi kayise ubani wena sengisho phela Mazibuko ngifuna ngoba iyenzeka lento angithi lamantombazane wonke angenzeki wrong mnguni ayikho mnguni ifile icacile lento angithi uma uyizelele ngane wena ifuma ukuthi awugananga wena izovusa umuzi kababa iyovusa umuzi omkhulu wayo obubaba kababa wakho uma kuyikuthi uyise wayo uganisile wena iyovusa umuzi le manje yini esiyibangayo lapho yini esiyibangwayo ngoba silungisa wona namantombazane aphethe ingqondo esangeneyo ukuthi asifuni nokuyithinta into yawo ngoba iwumbhedo lalela Mazibuko
nangu ke intombi seyizayela wena ubaba wamantombazana Ubaba wamantombazana ngimenze njani lo mfazi? Ngimkhanisile. Umkanisile ingane kodwa unika ingane zamantombazana kuphela. Yebo unginika ingane zamantombazana bese kwenzakalani ngulapha? Bese ingane ilento one of the girls sifike izala ingane yomfana. Mayizala ingane yomfana yeyakho leyo ngane leyo. Hayi mana. Ngithi ke mina mayizala ingane yomfana uyise uyayithatha noma akayithatha. Uyise uyafuna ukuyithatha. Hayi uyafuna ukuyithatha noma ufuna ukuthatha umfazi. Ufuna ukuthatha ingane. Ufuna ukuthatha ingane kanjani? Ungayithatha kanjani ingane engesiya? Ungayithatha kanjani? Faniyenzeka nje lonto masibuko. Hayi umbhedo ingakho ngithi bengithi siyeke. Ngoba umbhedo ayikho. Once le ngane yazalelwa la okusho ukuthi izovusa leli ikhaya. Bese ke manje iya evusa ikhaya. Ugel lo last umagcini athi ngeke lo mfana lo azothatha izinto zikababa. Uyizele nini ingane yomfana? Akayizele. Manje uyabona mina ingakho ngafuna ukukhuluma into efana lezi ngoba lezi izumbhedo vele. Lo mbhedo wathi ugcwele emalokishini. Ugcwele emalokishini hayi emakhaya. Emakhaya kufanele ukuthi indoda ingakho ingane yomfana izohlala indala ngisho ngawugogo kanjani. Kodwa ingane yomfana iyohlala indala ngisho ngaba na15 ube na 80 something wena. Ingane yomfana izinto ezithinta umsamo la ekhaya iyona yaphambili. So manje mina ngikhuluma into ezumsangano. Vele manje uyishi umsangano uhlala abantu abangaqondi kahle ukuthi kwenzakalani. Ingakho imimoya isangene namanje inje. Ngenxa ukuthi laba abantu abaphila khona abawuqondi umoya. Bafuna ukwenza izinto ngendlela yabo ngokwemizwa. Bazenze ngokwamandla. Bathi bayacabanga futhi wewesho. Angithi imali amandla lawo. Imali ebenza ukuthi basangane la emakhaya. Bacanga ukuthi sebephethe amagama. Ukhona umuntu osifazana ongaphathi ikhaya. Abakhona bathi nginomuzi mina. Hayi. Iyo lento singayifuni. Iyo lento engiyalayo mina engayifuni. Ewumsangano. Ephinde futhi ikhande lento ukuyisho ukuthi kuyowakhona umuntu osifazana oyosuka athi mina ngizala inkosane zonke lezi zinto zezengane yakhe. Ile uyayibona? Egcina lengane ibulala abantu ekhaya. Igcina lengane seyiphari thatha izinto uyayidayisa. Ngenxa ukuthi ufuna ukuqeda lento ukuthi zathe ngomama lezi zinto. Zathe ngobani? Umama nomuzi uvukile ngobani? Ngenxa yakhe. Ngaye. Kanti ngabe bayihlalisa phansi ngendlela. Iganwe iyakumuzi kaba. Kamkhulu wayo. Hayi lento umsangano mina vele angizwani nawo. Vele mina umsangano ngeke nguthathe. Nanini na? Ngeke ngize nguthathe ngoba lama khehla ngiletha lapho ukuthi ngizoqondisa amadoda la sephenduka iyoyo yasephenduka idaba ukuthi ngiwaqondise angadonswa abafazi ngamakhala angalawulwa abafazi ngoba abafazi bayilawula into bayibhedise bayimosha bayiqede ithi simoshakela kutshela ukuthi useless. Uyindoda useless wena kodwa imoshwa uye usefuna ukuthi ilungise obani uwe futhi kodwa imoshwa obani uye kodwa ufuna ilungise obani uwe futhi manje uyabona ukuthi ubani isiphukuphuku phakathi kwenu nobabili. Angithi uwe manje usophendula isiphukuphuku ngokuthi ufundiswa isiphukuphuku uzophenduka isidomu uphenduka isithutha wena kodwa ufundiswa yizi isithutha lesi ukuthutha. Kufana nabantu abasangeneyo laba abafike bezifuna ukuphatha amakhaya ethi ngizogana la ekhaya kukwami la bese ufuna ukushaya umthetho wakubo emzini wendoda. Labo bantu basangene bakhanda imoya engahlambulukile phakathi kwekhaya ngoba weka amakhehla angasuka kubo ezophatha umuzi wamanye amakhehla uzokwenzakalani la egcineni. Yimpi phela Uzoliwa futhi kuyoliwa ngokujuleyo yile ngoba lezi ingane izophenduka amaphara lekhaya ngoba wena unengqondo engasile umfazi olawulayo. Yile nto manje ingane izoshayiswa zimoto la ekhaya. Ingane izongathola abantwana la ekhaya. Ingane izongaganwa la ekhaya ngenxa yakho mfazi. Ngenxa yakho umuntu wesifazane. Masibuko yazi ukufikane yile nto igodlo zabantu ziwa ngoba lento yakagobela
izama ukugoba amakhekhe engawona engawona ukuthi agodwe manje lamakhekhe seyalwa manje manje mina vele nguthatha umsangano bese sokhuluma ngenkosazana umsangano anguthathi mina mnguni anguthathi vele mawuza kimi ungezi usangene ngoba ngizokukhipha ngomnyango mawuzusangene kimi ngikhipha ngani ngomnyango mina mawuza nje usangene la ngikhipha ngomnyango kodwa wazi ukuthi umuntu ophumayo la ekhaya inkosana iyokwandisa igceke yakhe eluyise umuzi hayi umaci ngoba kunomehluko phakathi kwenkosana nomagcina nothunjana inkosazana inkosana yingane yokuqala inkosana umise ngaphansi kwesandla sikabani kababa sikayise kodwa inkosi mayisiphumile ngaphansi kwesandla sikabani sikayise okay bese kuthi inkosazana igcinelwe izinto zala ekhaya ukuze yenze igane mayiqeda ukugana iphumile iphelile la ekhaya kube khona uthunjana ke kuba wosifazane isikhathi esiningi kodwa kuyenzeka kube wokugcina futhi kube umfana ngoba egcinile ngokuzalwa uma egcine ngokuzalwa ugcine ethunjini ingakho ezoba uthunjana ebe umagcina kodwa uthola ukuthi ebafaneni umagcina kodwa ingane enzala ekhaya uthunjana intombazana ngoba iphuma ethumbini okokugcina yebo iyona egcine ethunjini ingakho izoba uthunjana nomfana manje ukuthi ugcinile ethunjini kuba umagcina aphinda abe ubani uthunjana ngoba utegcina ethunjini uzalwe kugcina ngokuzalwa uthunjana kodwa ngokwasemsamo umagcina ngoba uzogcinani ikhaya uyena osala nomama akucace la emqondweni wakho ukuthi osala la ekhaya umagcina ngoba uyena ngane kabani kamama uma ingane kamama umagcina uma ingane kamama magcina umama uyokwazi ukushiya umuzi wakhe ahamba ayohlala nomagcina le kuzokwenzakalani esidalweni sala ekhaya ngoba lo muntu ophethe umsamo yile yangane ewumagcina njengoba iphethe umsamo nje le yangane ewumagcina uma iphuma la ekhaya iphuma naso sonke isidalwa iyasithatha isidalwa iwuthatha wonke umsamo sekuyoba khona umsamo kuphi la iyakhona ngoba ihamba nonina owenza ovusa lo msamo wakuphi wala ekhaya sibambe la ngoko sibonga kakhulu babukeli la kusemsusankungu la kudinga ibhuku ngoba hayi uzokhala masibuko eThekwini utholakala mfowethu tholakala emsusankungu la emsusankungu yeah eGoli ngitholakala kwaGuqungele eSoweto yeah eKapa ngitholakala eKhayelitsha lapho abantu baseKapa mabeshaya amathayithaya nje ngizobayeka mhlawumbe ngiyokugcina namhlanje eKapa mangiya nje ngomhla ka10 June mhla ka10 June mangiya nje eKapa mhlawumbe ngiyokugcina ngoba abantu baseKapa bangishayelana amathayithaya abahlangani awukwazi ukusuka nge5000 la ereturn ufike lapha uthole 3000 kwenzakaleni lapho awukwazi futhi ukuthi ufike lapha uthole i5000 leyo uhambe ngayo wena kusho uhambelana isikhathi yayibona laba abantu baseKapa mina ngibona khona enye into engiyibukayo ngabo noma ngomoya wakhona uzothola ukuthi akusibo abenza ukuthi kube nje umoya waseKapa owenza ukuthi kube ukuze ungakwazi ukuthi kubuyiswe isizwe saseKapa ngoba isizwe saseKapa silahlekile sigcwele ipolitiki kakhulu sigcwele iapartheid kakhulu sigcwele imimoya engahlambulukile so manje ufanele ukuthi abantu baseKapa kwebehluze kahle imiqondo yabo ukuthi kwenzakalani ngizothi ngisuka ngibe ngiyithathele Eastern Cape ngishiye iKapa ngithathe Eastern Cape nje ngishiye iKapa ngiye lapha eMthatha ngoba uMthatha uphathi nendawo neEast London nalezi ezinye indawo engapha eTranskei yeah manje
ngisatholana eGoli, ngitholana eThekwini naseKapa. Kodwa eKapa ngenzeka ngihamba kokugcina. eKapa. Kunjalo nje mngani. Sibonga kakhulu. Siyabonga emsusa Nkosi. Amen.